Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuthi uphindile wasipha usuku lwanamhlanje. Kukhona-ke akakuhlosile, kwangathi ungambuleleka wazi ukuthi uNkulunkulu yindaba ekubekile walibona usuku lwanamhlanje. Wazi ukuthi yini le uNkulunkulu afuna umenzele yona, ngoba sisazophendula yini le afuna umenzele yona. Usumenzele nje, noma wenzela uSathane, noma ukhubekile, noma wenza okungafanele? Kwangathi uNkulunkulu angakusiza, angisize nami sihlale entandweni yakhe. Senisibonile-ke isihloko sikhuluma udaba olusha namhlanje. Sikhuluma udaba olusha. Uzokhumbula ukuthi besikhulekela izinto eziwu-5 emkhosini wethu ka-21 days. Lokhu saqala mhla ka-1. Okokuqala sikhulekele i-spiritual growth. Siqale mhla ka-1 kuJanuwari. Sikhulekele i-spiritual growth, ukukhula kumoya. Okwesibili sakhulekela i-spiritual knowledge, ukukhula ekumazini uKristu. Besisakhuluma-ke besiku number 3, ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Namhlanje-ke siqala iphuzu lesine, ukungcweliswa ngezwi, sanctification by the word. So bese siyiphetha-ke uma sesikhuluma nge-unity in Christ, besikhulekela izinto eziwu-5. Nganitshela ukuthi uNkulunkulu uthe usesinikezile. Abanye sebekubonile, abanye basazokubona. Kodwa-ke uthi masiqhubeke sichaze lento, ngoba abanye bazothi noma sebenakho banga-understand. Ngiyajabula mangizwa abaningi bethi emakhaya kunoshintsho. Yazi uma kunoshintsho yini? Kwakheka i-unity in Christ, ubunye kuKristu emakhaya, ngoba sekungena uKristu. Kuningi singakubala ngendlela eziningi, kodwa uNkulunkulu uyaphendula. Iloyo-ke simkhonzayo. Sikhuluma-ke namhlanje ukuqhubeka ngokungcweliswa ngezwi, sanctification by the word, because the word is the truth. Ngokuba izwi liyiqiniso. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu ngaphambi kokuba siqale inkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyasondela kuwe ngalomzuzu. Siyabonga ukuthandwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usivumele sesingena kwisihloko esilandelayo. Siyabonga Nkosi, akekho njengawe. Sibonga ukuthi uthe usinikile lezi zinto, kodwa abanye bethu banazo kodwa bazibone. Ngenelela-ke Nkosi, khanyisa izwi lakho. Izwi lakho liyisibane enyaweni zethu. Izwi lakho lingukukhanya endleleni yethu yokukholwa. Sikunikeza udumo nangaso lesi sikhathi. Khanyisa-ke Nkosi ngezwi lakho, singcwelise ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyiqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, bangcwele kakhulu. Sizofunda-ke izwi lenkosi esilitholayo, ivangeli ngokaJohane chapter 17, sofunda uverse 17. Umthandazo lo wenkosi uJesu, isihloko sakhona sithi umkhuleko kaJesu, ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Uverse 17-ke siqala kuyena, uthi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengamanje sikhuluma ngesihloko sokungcweliswa ngeqiniso, ngoba izwi lakhe liyiqiniso.
ukungcweliswa ngezwi. Sibazwile abantu abaningi bebeka ubufakazi ngokuhlukana kwabo khona la ekhaya lethu. Ethi umuntu kade ngakholwa, kodwa kunezinto ezintsha engizifundayo la, kunamaqiniso engiwathola la. Yilokho-ke esikhuluma ngakho la, ukungcweliswa ngeqiniso. Ngoba uma ulithola iqiniso liza ngezwi, likutshela izinto ozenzayo okungafanele uzenze, okufanele uziyeke, ngoba usuyazi manje. Izwi liyasingcwelisa, izwi lisivula amehlo. Yikho amaHubo 119 verse 115 ethi, izwi lakho liyisibane enyaweni zethu, liwukukhanya endleleni. So masihamba endleleni yokukholwa, izwi likaNkulunkulu elisikhanyiselayo, izwi likaNkulunkulu elisibonisa izinto uNkulunkulu angazifuni nezinto azithandayo. Athi amanye amahumusho, lingamadoda asiqondise endleleni. Ngakho-ke ngiyakucela, ngiyakuncenga, ungahlukani nezwi leNkosi, ungahlukani neBhayibheli lakho, ngoba lingukukhanya endleleni yakho, liyisibane ezinyaweni zakho. Izinyawo zakho ziyabona ukuthi uhambaphi ngenxa yezwi. Ungahamba udavuza nje, noma uhamba uholwa omunye umuntu ngokukhanya kwakhe okungekona owasezulwini. Yilo nalo oshaya umthetho, kuyisono lokhu. Hhayi, lokhu akusona isono, kuyisono. Uyoze ufikephi? Funda izwi, lithini lona izwi na? Uma ulifunda ngomoya, uzolithola ukuthi lithini, bese uhamba ngomoya. Kodwa uma ulifunda ngenyama, lizokuhlula ukuthi ulithole, ngoba uhamba ngenyama. Ngakho-ke masihambe ngomoya, masilifunde ngomoya, sikhuleke ngomoya. Uma ufuna ukwenza izinto ngomoya, hlukana nesono, vuma isono sakho, uzilahle ezinyaweni zikaNkulunkulu. Ngoba isono sikwenza uhluleke ukuhamba ngomoya. Isono sikwenza uhluleke ukukhuleka ngomoya. Isono sikwenza uhluleke ukufunda izwi likaNkulunkulu ngomoya. Uthi kuvesi 17 ka-chapter 17 kwelikaJohane, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Jesu wayekhuleka la, ecela ukuthi abafundi bakhe bangcweliswe. Bangcweliswe ngeqiniso, ngoba izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyikho konke. Uma liyikho konke-ke, sidinga ukungcweliswa ngalo. Masibuka-ke izwi leNkosi, uJohane chapter 15 verse 3, sikhuluma ngokungcweliswa ngezwi. Noma siqale nje kuvesi 1, John chapter 15, uthi uJesu, mina ngingumvini owuwona-wona, uBaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nangu-verse 3 engifunayo. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Senihlanzwe yizwi engilikhulume kini. Uma uJesu ekhuluma izwi, liyasihlanza. Izwi liyisigezo samanzi. Izwi liyasingcwelisa. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi uhlale ezwini. Uthi uJesu-ke, senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Uyabona yini ukuthi usuku nosuku siyahlanzwa ngezwi esilitholayo ekhaya lezwi. Leli zwi siyalithola ekhaya lezwi. Ingakho sihlanzwa usuku nosuku. Kodwa-ke manje ungalenzi leli phutha. Masithi liyakuhlanza, asisho ukuthi likuthethelela izono, kodwa likubonisa ukungcola ukuze ukususe ngokuvuma isono. Izwi liyisibuko, liyisigezo, ngoba liyakukhombisa. Ake ngithi nakho kusemini, wawusudlula phansi kwesihlahla, mhlawumbe inyoni ihlezi laphaya, yayisiyayisiza izikhulula, kanti sekuzokwehlela ehlombe lakho.
So-ke mhlawumbe ubone wena uzwanga. Usuhlala nomuntu uthi hawu yazi ungcolile la inyoni ikungcolisile. Lo muntu wenzeni kahle kahle? Ugezile ngokukutshela ngoba usuzosuka lapho wenzeni uyoklina ihlombe lakho ngoba lingcolile. Yilokho okwenziwa izwi. Liyakhomba ukuthi la ungcolile, la kunje, la kuhamba kanje. Uma-ke ulungisa leyo nto, uNkulunkulu uzobe seyakusiza. Ngakho-ke alikungcwelisi, alithathi indawo yakho yokuthi hamba uvume isono. Lithatha indawo yokuthi likukhombise, likuhlulele, likutshele, likuhlabe ukuthi lento yenza njengamanje uNkulunkulu akayifuni. Okwakho-ke manje sekufanele uhambe uyoxolisa kuNkulunkulu ngokuthi uvume isono sakho, utshele umvumisi wakho, utshele lo okhuluma naye athandaze ukuze ukhululwe. So-ke senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Izwi elikhulunywa kithi lenzani? Liyasihlanzisisa, liyasingcwelisa. Uma ufunda abase-Efesu chapter 5, uyayithola le nkulumo uma kuchazwa uJesu nebandla. uJesu nebandla kulinganiswa ngendoda nomfazi. Masiya ku-Efesu chapter 5 siqala ku-verse 25. Madoda, thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Amadoda kufanele amthande uKristu alithande ibandla njengoba uKristu ethanda. Ngiyaxolisa. Amadoda kufanele athande omkawo njengokuba uKristu ethanda ibandla. Madoda, thandani umkenu njengalokhu uKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. So ukuthi indoda kufanele izinikele ngenxa yomkalo. Ayisiku 26-ke ebengivele ngifuna ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Ibandla lihlanjululwa ngezwi. Ngamanye amagama ngesuku lwangesonto uma uya enkonzweni uyohlanjululwa ngezwi. Kade ugcinile enkonzweni. Isonto lonke awuyile, ngesonto usuya enkonzweni uyohlanjululwa ngezwi. Bese kuba buhlungu ukuthi uma ufika enkonzweni uthola umfundisi uxoxa indaba, akakhulumi izwi. Ngoba into izele la wena uzela izwi ukuze ligeze. Mbongeke uNkulunkulu ngoba ekhaya lezwi sigezwa usuku nosuku ngezwi. Usuku nosuku kuphuma izwi ekhaya lezwi lokuthi uzilungise uzicwale. Uthi uverse 25 no-26. Madoda, thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba lingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi siyizwi. So izwi lenzani? Lingcwelisa ibandla. Izwi lenzani? Lihlambulula ibandla. Kuyadabukisa-ke ukuthi uyafika kwamanye amabandla kushunyayelwa. Uma-ke kwakhulunywa nje yafundwa leyo ncwadi usuyayixoxela iy'ndaba. Kwenye indawo usekhuluma ezebhola, uyasapota naye la maqembu amakhulu ase-South Africa. Mhlawumbe ushilo isonto edlule ukuthi Inkonzo ayisheshe ingene ngoba sifuna ukuya estadium. Akuhambi kanjalo. uNkulunkulu awumsherishi nebhola, uNkulunkulu awumsherishi ney'tediyamu. Kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu yena yedwa. Ngakho-ke izwi lingcwelisa ibandla. Izwi lihlambulula ibandla ngoba liyisigezo samanzi. Ebandleni khona bani? Khona wena. Ngokufanayo-ke ibandla elingalisebenzisi izwi liyangcolisa, lihlambulula ibandla. Lihlambulula kanjani? Igeza kanjani into insipho ungenayo? Ngoba izwi liyinsipho. Mhlawumbe uzongitshela wena, ugeza kanjani insipho ingekho? Ngakho-ke izwi leNkosi likubeka kucace ukuba
uJesu singcwelisa ngezwi, asihlambulule ngesigezo samanzi esiyizwi. Uhlambulukile wena na? Uyalifunda iBhayibheli, uma usulifundile wenzani? Abanye lithi uma libahlaba gijima umuntu ayoguqa, thandaza athi uvuma isono sakhe. Iza 59 verse 1 and 2 kucacisile, wathi isandla sikaJehova sifinyeze ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, ubuko obusahlukanise naye. Pho yini wena ugijima uvuma isono ekamelweni? Akuhambi kanjalo, ugijima uvuma isono ekamelweni, cha. Yiba nomvumisi wakho, yiba nalo ozokusiza uvume khona izono. Jesu kuyakuthanda mntakababa, uyakuthanda. Izwi lisigezo samanzi, izwi lemngcwelisa umuntu. Izwi liyikho konke, ngoba izwi lingulizwi. Mntakababa, zinikele. Mntakababa, ngcweliswa ngezwi. Uzombona uNkulunkulu uma uzingcwelisa ngezwi. uNkulunkulu uyakuthanda. Uthi kuJesu uma ekhuleka, bangcwelise ngeqiniso, ngoba izwi lakho liyiqiniso. Angithi umzwile uJesu ethini lapha kuJohane 14 verse 6. Uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oze kuBaba ngaphandle kwami. So uma eyindlela neqiniso, kuhanjwa ngayo kuye ekhaya. Ngakho-ke uma ethi uJesu, Baba bangcwelise ngeqiniso, kusho ukuthi bangcwelise ngami. Kanti uJesu ngubani? Ingani phela wopha esiphambanweni, kuyena khona leli gazi elingcwelisayo. Awuyazi yahlangana lento. Uma uvuma isono sakho, uyazingcwelisa ngezwi. Uma uvuma isono sakho, uyageza, ngoba iNkosi yethu uJesu indlani, indlela neqiniso nokuphila. Akekho noyedwa oza kuBaba kodwa ngaye uJesu. Mntakababa, ngiyakuncenga ngekuKristu. Ngiyakuncenga ngekuKristu ukuba uzingcwelise ngezwi, ngesigezo samanzi esiyizwi. Umthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, umkhonze ngenhliziyo yakho yonke, uhlale ezinyaweni zakhe ukuba uzwe izwi lakhe, kuze kufike la ezosho khona kuwe njengoba asho kuMartha, wathi uMariya ukhethe kahle, ukhethe isabela ngayo kwaphucwa sona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siqale isihloko esisha. uNkulunkulu akungcwelise ngezwi. Ngakho kusemqoka ukunamathela ezwini, futhi ungalifundi njengenoveli. Uma kukhona ungakuzwa, thandaza uMoya oNgcwele akucacisele. Izwi lijulile, alifundwa ngenyama, lifundwa ngomoya. Masikhuleke. UJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi lakho liyaphila, linamandla. Usisa kube yilo naloyo lilalelile, alizwe, alenze. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, kakhulu, kakhulu. Ngiyambonga, ngiyavalelisa. Baba uNzibande ovalelisayo uthi uJesu Kristu uyinkosi.